Umbuzo, nimbonga nini? Kanti yena noze nimbonge nini? Manihluleke umbonga ngisho esefile. Ngiyakuthiwa umuntu ubonge esefile kodwa kubuya ngathi niyahlulela nokumbonga esefile. Nonke ngathi niyamkhohlwa nimthanda mase manisafuna ukumsebenzisa nifuna ukuphakama. Mase niphakeme bese niyakhohlwa uye. Niyakhohlwa na ukuthi waye umculi, niyakhohlwa ukuthi konke akayenza empilweni zweni, niyakhohlwa ukuthi ngilani khona ngenxa yakhe. Nivele nishalaze njengathi aniboni. Nishalaze ngathi animboni. Nishalaze ngathi animboni. Kaze nimbonga nini umgqumeni emadoda? Ufisa ukwazi ukuthi nimbonga nini? Ukubonga nje mfowethu akudingi imali, akudingi ukuthi usho ngomlomo ukuthi mfowethu la ngikhona umgqumeni nesandla ngiyabonga. La ngikhona mfowethu uMalu nesandla umsolo kobandayo ngiyabonga. Lokho ku right. Umuntu ushalaze nje imizi mile ngaphandle kodwa ayikho kwakwabonga ngomgqumeni nje yedwa. Aye kulungile mfowethu uthi wasikhuluma kakhulu hayi. Hayi nganza ukuthi ngiyathemba nezwela amazwi yensizwa lapha nesencane usimisela umfoka Khumalo lapha nokuthi ke ikhala ngokuthi ke njengoba kubongwe bonke okanye sebebonga bonke abantu aba contribute empilweni zabaculi, libongwa nini ibhovu lakade kumgqumeni umfoka Khumalo njengoba lapha na ke banokubonga abantu elaphana ke abaphumelele kodwa kumgqumeni akazi nakanye abongwe ekubeni edlala impilo zabantu endima enkulu kakhulu lapha empilweni zabantu lapha na ke uchaza ukuthi imizi lapha nithi empongo egama lamgqumeni kodwa lokho ukubonga lapha neninsizwa uLindo Majole yaphawula ekhasini layo kuFacebook ibhala ukuthi tag uSimiso ledla amanzi Juna yasithi shona umfana kakhulekana ukuthi ufuna ukukhuzana kwenzelena nondla inyanga nenyanga noma kuqasha umgedele ikuphi okungaphezulu kwalokho enikufuna kwenze noma ke lo 10,000 kwakufanele ulethe kuwena ngoba kwaba wrong yini umkhuzani epha ugogo kaMgqumeni le mali kaMpungu Simusana ukuba nenhliziyo yosinganeliseki kwemadoda ungumculo unzima hambani niyofuna imisebenzi. Le nsizwa ke ngaza kwethu ke kade ikhuluma mayelana nodaba olithinta uMgqumeni lapha nokuthi ke wake wayohamba wayonika lapha nogogo kaMgqumeni imali engango 10,000 wamarandi ke lapha na ke ukubonga nje kugogo kaMgqumeni ke lapha na ngaza kwethu ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphala ngoludaba ubona lapha mhlawumbe lolu daba lensizwe isusela ukuthi uMgqumeni kade nika uyisamba sika 100,000 wamarandi insizwa kuyona yamsiza kakhulu lapha nemculweni ubaba kaDlubheke ubaba lapha noShobeni umfoka okhuzwayo ke lapha ngakho ke ngakhe naye sefuna ukuthi ke nobabakho uMgqumeni athole isamba ngenxa yokubonga. Kuthini kwakho ukuphawula ngana kwethu? Hlala comment section engizwe olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona nganza ukuthi ngiphuma nje ngithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandela ku video elandelayo kwakho ukusubscribe nisiphatha kahle ibe nosuku lomnandi ngithanda khona.